Namhlanje siphelezela usisi wami omncane. Sizombeka emagcekeni kaMkhwanazi. Usuku lakhe lokugcina esemagcekeni akaNtombela. Njoba sihleli njengamanje kuhlinzwa lenkomo, njoba sihleli siqoqene kanjena nje singomama njengamanje. Sihleli ukugada izitho size sigcine ekugcineni sigcine sesigqiba Ngiyakulezwe kuze uyasiyoka uphela ukuba uyasiyenga ngabe kade sachifiza impisi. Qhuma ngawudla ukudla kwasekuseni kuba kuyadlenga ngabe kuba ngalesilungulela ntuthwane ethi indaba zasemkezi ishiye phansi lento uzoyingcolisa ishoba njengenkomo. Umbangulo amavali khona ikhonkana ibethele siyembeni uyibangule ngegama lonyazi. Athi sidika mlezwe kuze uyahle umfo womgubano mayedledle. Wasengululu zamdele sango nemvambhekile isibhamu esidume tuck shop ukhuza kwagijima uJondini. Wawubukela umpaphe benosilidi umphuthi nosithole basikhuluma isihaliya. Indaba yezo uJokhoniya ezala komselo uhlaba olawo wathi inkomo ekasobe ntshatha igcwele ihlathi lapha edudu. Sithokoza kakhulu ukuba phakathi kwasekhaya endlunkulu yakithi yakwaMkhwanazi emsebenzini omkhulu esiwenzelwe inkosi yesizwe sakwaNkulunkulu kwaMkhwanazi. Uyabuza umthetho ukuthi kuyintando yakho yini udla la kwaMkhwanazi. Over to you. Konke khambe ngakho siyathokoza kakhulu kwanda komuzi indlunkulu ezongena lapha ebukhosini bakaMkhwanazi. Sibafisela konke okuhle engathi wavela kuqala angabasingatha ababumbe babe into eyodwa. Sizothi inkosi yesizwe unwelo olude sithi halala. Siyabonga ukuthi namhlanje lolu hambo esike saba ingxenye yalo sibona ukwethulwa nokukhehlwa kukaNdlunkulu namhlanje uzongeniswa phakathi I